Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sequbuke omkhulu umsindo phakathi kwaZola 7 kanye nowesifazane ozibiza uQueen K ukhala ngoqolwa uZola isamba semali elinganiselwa ku10,000. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela ke ungilandele ku Instagram @zwide_media. Sequbuke omkhulu umsindo phakathi kwaZola 7 kanye nowesifazane ozibiza uQueen K ukhala ngoqolwa uZola isamba semali elinganiselwa ku10,000. Lokhu kuzemva kuba uZola 7 ebone enye yamapost ebilokhu izungeza iziguleni zokuxhumana ebisho ukuthi uzobe eyoperforma kweminye yemicimbi kwenye yezindawo. uZola 7 ubesebhala etshela abantu ukuthi mina ke ngiyanibona niyajabula nizitshela ukuthi ke ngizobe ngikhona kulo mcimbi kodwa angikaze ngikhokhele ukuzonandisa kulo mcimbi. Uma nizitshela ukuthi ngizobe ngikhona kulo mcimbi nikhokhele ukuthi nizobona mina, khohlwani ke angeke ngize ngibe bekho kulo mcimbi, ningadlali nje ngesikhathi senu. Ube sekusuka ingxabano ke phakathi kwakhe uZola noQueen K ngoba ubeqinisekisa ukuthi yena ngempela umuntu abekhuluma naye unobufakazi bokuthi uyena Zola 7. Utshele elinye lamaphephandaba edelisana ukuthi usevule icala lokuqolwa imali elinganisela ku10,000 ngozibiza ngoZola 7. Uthi ke ngikhethe ukuvula icala njengoba ngiqoliwe. Mina ngiyakholwa kakhulu ukuthi umuntu ebengikhuluma naye uyena uqobo lakhe uZola not omunye umuntu. Kanti ke nginezitolo ezengitshelayo ukuthi ngempela bengikhuluma noZola njengoba nomakoti wakhe kanye nemanager yakhe useke kunene balokhu babhizi balwa nami manje ngokuthi ngingcolisa igama likaZola. Bayangiphoqa ukuba mangishintshe udaba ngilifake einkundleni zokuxhumana njengoba lokho kubulala igama likaZola kanye nebusiness labo. Nami ngibe sengibatshela ukuthi angeke ngikwenze lokho. Uma bekholela ukuthi ngempela lokhu abakuphikayo nabo ababhale einkundleni zokuxhumana betshele abantu iqiniso. Ukhulumela amaphoyisa ase-Northwest uBrigadier Sabatha Mokwane uqinisekisile ukuthi icala livuliwe kodwa akekho osaboshiwe. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngintathela ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.